Sekuphinde kanjalo. Sibonge kakhulu laphayana kuThibela obhale i-post ethi hhayi isizwe sakithi angazi nokuthi ngiqalephi ngigcinephi. Ngidlulisa ukubonga kumfowethu inkosi yomasikandi ngesipho esingaka engiphe sona nje phi njengenduku. Hawu, ngiyababaza okokuqala ngqa emlandweni. Kwamnandi ukubekezela, ngicela ningibongise bokhipha sokweseka. Esho kahle kakhulu laphana uThibela isuka le ntombi. So izolo njengoba nazi ukuthi kumenyezelwe kusemthethweni ngo-6 PM ntambama laphana uKhuzani wasethulela izindaba ezimnandi kangaka, iy'ndaba ezinhle, iy'ndaba ezishukumise TikTok, YouTube, zishukumise Facebook. Wajabula wonke umuntu othanda idlamulenze, othanda isuka le ntombi Thibela, othanda nje umculo lezi insizwa nozesekayo uma zenza something. Izolo-ke iy'ndaba-ke ey'velile yizo-ke lezo ukuthi-ke uKhuzani kwenze into enhle kakhulu, into kade bengayicabanga abantu, into engalindelekile, kodwa wakwenza lokho ngenhliziyo emhlophe. Indaba yami lapha-ke, siyazi ukuthi uKhuzani akayona-ke i-flavour kubantu abaningi, akayona i-favorite. Phezu kwakho konke lokho akwenzile uKhuzani, sazi kahle mhlophe ukuthi iy'nkulumo zisazomlandela. Ukukhuluma kuyeza, ukukhuluma kuzovela ukuthi wenzani, befuna ukubukwa ini, ukukhuluma kuyeza. Into enhle lakho ukukhuluma kulo okwenzakalayo akuveli kubantu abamsapothayo, akuveli kubantu abathanda uThibela, abathanda idlamulenze, uvela kombangi, kuvela kubantu abangamthandi vele, abangakaze bemsapothe kusuka ekuqaleni, abangakaze be-contribute emculweni wakhe uThibela noKhuzani. So asazi ukuthi-ke basuke behloseni ngalezo zinto lezo abasuke beyikhuluma. Akunandaba-ke, asinamsebenzi-ke nalokho. Abaqhubeke abafowethu iy'nsizwa kaMpungose y'bambisane, ziyadingana vele. Lokho ey'kwenzayo ezikukhombisayo zikhombisa ukuthi abantu abaningi bangafunda kuzo ukuthi yena uma niwuzalo, uma ningaba ndawonye, ukuphilelana kubalulekile. Ikhaya, isibongo sakini nisilwele, nikudisplay-e lokho emphakathini, nikudisplay-e lokho nakubantu ukuthi yena uma nje niwuzalo ngendlela enikhule ngayo kanzima, anilahlani, niyadingana ngokuhamba kwesikhathi. Yizo lezo ndaba lezo-ke ey'lokhu zenzeka-ke ey'sazoqhubeka i-trend usuku lonke. Sibonge nje kakhulu ukuthi yena kwenzeke lokhu kusemanje, kungashiwo ukuthi hhayi ukwenza ngoba uKhuzani ini obani bathengela nini-ke. Hheyi, imali yakwaMpungose le, asikwazi ukusikhulumela iy'nto zakwaMpungose, sikhulume sesigamanxe. Esingakuveza thina ukuncoma, situsa apho situsa khona, sibabongise abafowethu kuphela. Angeke sizokhoja ukuthi-ke kodwa uKhuzani bekumele enze ukuthi, kodwa bayeza, nizobabona. Laba bona abantu baneqhawe elinengoma enkulu ebathi lidlala kakhulu, istringe kakhulu, nizobabona ozobe sebekhohliwe iqhawe labo. Amarasta ney'nsonto emakhanda angathi izangoma, nizobabona sebese bezophawula. Sibe sibalindile-ke lapho-ke, izogivana-ke akuhluphi. Ukuncoma nje akubulali. Angithi nathi umuntu benza into enhle akanconywe, nakuwe kuyokwenzeka. Sekwenzekalile kuThibela, akunconywe-ke, ungafaki ubhathi. Because uma yabe nobhathi inkulumo yenu, lapho ezothwana khona phezulu, ngoba la kwenzeka into enhle. Isono nje kuyoba ukuthi-ke lento embi kunina yobenziwe uKhuzani, okungafanele into ivele ngayo uKhuzani. Unfortunately uNkulunkulu-ke ngeke enze ngendlela efuna ngayo. uKhuzani ngayindawo, uKhuzani usekhona, uyohlala ekhona futhi enza umsebenzi wakhe awulethelwe inkosi uNkulunkulu emhlabeni ukuthi yena azoba usizo, azokhuphula abanye abantu through umusic wakhe, ebaphilise, ebapholise nabasosizini. Sibonge kahle udibana ukuzayo.